Sanibonani sanimukela kuyinto fast bethu TV la sibika ngodaba kaMthandeni okuthe ngo-12 ebusuku nje makusana shaya 12 kube nembiko lapha emaphejini ku-Facebook ukuthi yena umsebenzi kaMthandeni uqale ukunyamalala ngaleso sikhathi. Siyakhumbula ukuthi iy'ngoma eziwu-3 bezilapha nakuma-trending besahamba ngo-1, 2, 3 ngesikhathi y'nyamalala kungaze ukuthi yini-ke inkinga. UMthandeni kuba khona akakuvezayo into enje ukuthi kunabantu kunomuntu maybe oriphotha-ke umsebenzi wakhe ngoba bayawathola ama-email ukuthi yena kuriphotha amapheji akhe ku-Facebook, o-TikTok kanye nomsebenzi wakhe-ke wakwa-YouTube ubese kuveza kuMthandeni ukuthi yena bazozama ukuthi belwe ukuthi ibuye kodwa-ke ey'bomvu abathandi bakhe nabathanda umculo bakhe bengasoli muntu izinto nje ziyenzeka nje empilweni. Babeseveza ukuthi umsebenzi omusha usazoqhubeka awukhiphe nakhona kuzobonakala ukuthi kuhamba kanjani-ke. Akusimuze kuMthandeni ukuthi ubeke kanjani-ke ecacisa-ke ngakho konke. Ngiyabonga ithuba nisale kahle la kwinto Fire Spirit TV sesiyodibana ngokuzayo. Ngiyabonga. Sanibona bafowethu, uMthandeni SK. Ngithi angenze le video ngidlulisa isixoliso ekuthenini laphana ku-online siyayithola imbiko yokuthi umculo kaMthandeni SK uvaliwe, uripotiwe, noma singazi ukuthi ngoba bekusukelaphi kwenzakaleni, kodwa siyathola ukuthi uripotiwe umculo uvaliwe. Akugcini futhi lapho nama-page nje o-Facebook no-TikTok siyathola ama-emails akhomba ukuthi kunabantu noma kunomuntu obhizi oreporta into zami zonke ukuthi ayivalwe nje online zonke. Kodwa ngizothanda nje ukuthi ngithi nje dudu kunina ngicela nehlisa amaphaphu ningabathandi bomculo kaMthandeni. Bayaza kade bangisupport ukuthi akuyona into entsha le, kuyenzeka nje into kaMthandeni zihamba kanjalo, mhlawumbe kunama-attack akhona kodwa futhi akaze asenze isigive up. Njengamanje umculo uripotiwe ngunombolo 1, unombolo 1 imina, unombolo 2 imina, unombolo 3 imina. Sengiyoqeda iviki manje ngihleli kunombolo 1. Engicabanga ukuthi lokho kubalulekile ukuthi umculo wami ufikile ey'ndlebeni zenu nawuthokozela. Njengamanje ngima-plans ey'ngoma ezintsha eyizayo, asazi nazo ukuthi kuzokwenzakalani, kodwa ngicela ukuthi nje nginikhulule lapho emakhaya, ningaphatheki kabi kakhulu. U-online bafowethu izinto abelungu maqhamuka umuntu ereport ethi imessage yale ngoma ihlukumeza abantu abasazi ngithi isiZulu, abantu ba-online bavele beblock same time. So mase beblockile, uma usuba reportela ukuthi no, umculo wami lona u-right, uthandwa ngabantu, that's why ama-numbers ekhuphuka nani bese bekhandi benza benza investigation, and investigation asiyazi nathi ukuthi bayenza isikhathi singakanani. So nje ubuvaliwe nje bafuna solinde investigation ukuthi bayenza bayobuyisa umculo, ngoba sikwazi futhi ukuqala phansi ifaka kabusha ingoma. Uma siqala phansi ifaka kabusha ingoma uzokwenza lokho ukuthi iqale phansi nama-numbers zibuyele emuva. Ngcono siyeke nje kanje, mawukuthi-ke zivale kunomphela kulungile, ayivale kunomphela, akuyona into entsha. Into uNkulunkulu angidala ngiyiyo ngeke ishintshe. Ngiseza nezinye ingoma futhi cishe next week siya-release ingoma enomuntu wesifazane kanye ney'ngoma zomnsizwa zamahawu. So nje akumile, umshikashiki uyaqhubeka, ngiphathile okuhle kakhulu. Lokwenzakala futhi kunganiphathi kabi, nginganinzi futhi ngidini and ningasola abantu abathize ngoba sinathi isiqiniseko kunamakhampani amakhulu angifunayo. Sike sawasola mhlambe na ukuthi angakwenza lokho, mhlambe enzele ukungithusa ukuze ngibe nevumelano nawo, kodwa ngeke siwasukele futhi nawo. So okwamanje sikho sure ukuthi ngempela ngabe ubani noma ubani abenza lento and baholani mase bekwenzile lokho, ngoba angicabanga ukuthi umuntu ophilayo engenza ubuthakathi ofana nalobu ngakusasa bese ekhulekela ukuthi umndeni wakhe nehloko zakhe ayiphile, ekhulekela ukuthi ufisa ukuphumelela. Ngicabanga ukuthi kuyilandela nje amabhadi, ngoba bonke abantu abakhalayo ngomculo wami njengamanje leso sililo leso siyidamu leyinyembezi phambi kwakhe lowo muntu. Ngicela nje singakhali, singaphatheki kabi, asilinde nje iprocess uzolunga. Mase kulungile zizoqhubeka zibe khona ingoma 24/7 eFront City, amahholisi kanye nomhobholo zenza kahle kakhulu online, kodwa njengamanje zikuphuzi zimila. Sazi ukuthi masibuya sobe sisikunombolo 1 ngoba leli viki nje lonke bese kunombolo 1 and very isifiso sami ukuthi sihlale kunombolo 1 kuze kushaya uJanuary. So nje bafowethu ngiziyeza ezinye ingoma, angeke siye kunilethela into enhle. Mayifika ngicela ukuthi niyilalele kakhulu mayifika, ukuze uzokwazi ukuthi noma kuthiwa ziyavalwa, kuthiwa kune-process ye-investigation futhi nikuwo ukuthi seniwuzwile umculo nawuthokozela. Bafowethu ayikho into esingayenza nathi, akuzona into zethu into za-online.
futhi asikwazi ukuyicontrola ngayo yonke indlela into zabelungu. So bakhona abaculi abakhiphile omzukulu benza kahle online, noma afika izolo benza kahle online. Uma ukuthi mhlawumbe amakhampani alwa noma abantu abathize balwa nomaskandi, kufanele ngabe phela zivaliwe ingoma zomzukulu noma afika izolo. Why kuba umthandeni kuphela? Why njalo umthandeni uma kufanele kuphume ingoma yomthandeni ziyareport kwenzeka izinto eziningi nani? So ukhomba lento ukuthi usathanda leyo nto leyo into eqondane nami, uyabo, kodwa engathanda ukuthi niyithathe personal. Ngicela nje ukuthi nibeke phansi umoya, ngiyindoda mina strong kakhulu, ngicela ukuthi nifane nami esimene esifana naleso. Ingoma zomzukulu zenza kahle, ezomafika izolo zenza kahle, abavaliwe bakhona, uyabo. So sho nje kuyinto eqondene nami, kodwa futhi ke ngiyayemukela kunankinga. uNkulunkulu into angidale ngiyiyo ngiyoba yiyo, ngisho ngingafa namhlanje la ngiyongcwatshwa khona kuyomila isihlahla esikhulu. Into nje ngidale ngiyiyo ngeke izishintshe, zivaliwe ayivalwanga, zisazovalwa, kuyayifanela nje bafowethu, uyabona. So ngicela bafowethu ukuthi niduduzeke, ningapheniki kakhulu, lindani nje process until kuze kulunge. Uma ukuthi kuyalunga ngesikhathi okulunga ngaso, ngiyaxolisa nje kakhulu kunina. Mase ilungile futhi sizoposta khona la kwezokuxhumana sisho uma ukuthi nakhona ama-page awavaliwe, ngoba sazi ukuthi njengamanje ngoba kunalento eyenzakalayo nje ukuthi inhloso yini, and ekugcina kosuku lowo muntu wenza lokho uzuzana yini emjabulisayo kuloo nto, ngoba phela umthandeni uzohlaza umthandeni. Uma ngumthandeni olapha otop, namanje ngitop, uyabo. So nje lokho bazoyilinda abantu, ingoma ibuye iphinde beqhubeke beyidlala nalezi ezintsha futhi eyizayo, kuzoba njalo, uyabo. Ngizohlala nje kunombolo 1 kuze kushaye uJanuary. So mayibuya lezi ingoma vele ngoba zivaliwe, obvious zizobuya mhlambe ngingasekho unombolo 1 or mhlambe noma senginumber 2 angazi, kodwa inhloso yami ukuthi ngihlale ngunombolo 1. Ingakho ngizoyidedela ngalezi ezinye beyiblock futhi nazo, akunankinga. Sharp, siyabonga.